ngiyakholwa futhi ngiyazi my life will never be the same again. Sengiyakholwa futhi ngiyazi impilo yami ayisoze ifa. Sengiyakholwa futhi ngiyazi impilo yami ayisoze ifa. Now I believe and I declare my life will never be the same again. Hallelujah. Makabonga uJesu. Malibongwe igama lika Jesu. Kumnandi ukuba lapha. It's nice to be here. Hallelujah. Sanibonani. Molweni isi. Thema ngifika apha into yokuqala endiye ndayibuka ngibuka inumber plate. Ayisasho ukuthi GP. Sithi CE ngathi hawu. Isi. Hallelujah. Egameni lika Jesu Kristu waseNazaretha ngasho ukuthi sengifikile kule ndawo. Makwazi ukuthi uNkulunkulu waseNazaretha uyaphila namhlanje. Glory to Jesus. Kumnandi ukuba lapha. Khonto engayiva kahle. Ake sime ngapha. Kumnandi ukuba lapha. It's nice to be here. Khona uzosho yedwa. Khona ngimbonayo uzosho yedwa. Hallelujah. Ngoba asikwazi ukudela amakhaza qede sizobona. Hallelujah. La endlini kaNkulunkulu ila siqaba lishula khona njengamankonyane. Ila sijabula khona. Shuthi mawugoqa izandla ungathi khona la ujabula khona. Uzofuya esigogweni la ujabula khona kuleyo ndawo uyayiwa. Kanti asewujabule la. Hallelujah. Uma kuthi gudluza itende igudluke. Umuntu omusha ejabula kuphi endlini kaJehova. Lithi iBhayibheli uDavide wajabula kwaze kwadabuka impahla zakhe endlini. Hallelujah. Uma esengaphakathi kwakho umoya ongcwele ufuna ukubonakala ngokuqaqeka ngoba uma uzobanda manje angazi ngo10 uzobunjani. Angazi ngo11 uzobunjani ubanda manje. Hallelujah. Uma uzothuthela manje angazi inkonzo yothi yophela kobe kunjani. Awu amen. Kama lika Jesu malibongwe. Sengishilo ke bazalwane ngiyabonga kakhulu bangcwele. Ncebe Nkosi wangifaka emlilweni. Ngiyanibingelela abazalwane egameni lika Jesu. Ozongibona la mhlawumbe uzomanga athi kanjani usulapha. Bazalwane from Saturday umuntu esemgwaqweni. Saturday nje bengise ngesonto kuseni bengiseZimbabwe egameni lika Jesu. Ngihanjiswa umsebenzi kaNkulunkulu. Hallelujah. Ngingumntwana ke kaNkulunkulu ngisindisiwe. Ngiyathanda nokuthi ngikuveze lokho bazalwane. Ngenze lo musa ngelinye lamalanga. Ngithi mina umuntu efuna ukungazi kangcono nguDavide wesikhathi. Hallelujah. Ngiyumfanyana nje ozalelwe lapha eZimbabwe ezihlahleni la khona ongekho khona amabani lawo nomugesi. Ngizalelwa lapho egameni lika Jesu. Ngazi ke mhlambe uma khona abanenkinga nabantu baseZimbabwe basheshe basho ngibalapha. Uma khona nje onenkinga, uma khona nje ukuthi bahambe ashesha asho kumelapha. Ngoba endlini kaNkulunkulu asinayo leyo nto. Sadala ngomfanekiso kaNkulunkulu sonke. Siyathanda uNkulunkulu sonke. Uma uzozonda umuntu lalela ngitshela uzonda yena ukuthi uzonda uNkulunkulu. Kubhaliwe ngemva kwakho mene kete fasini. Sasodibana noNkulunkulu akubuze who are you to yet another people noma otherwise. Who are you? Mina ngithanda wonke umuntu bazalwane. Ngathola ivangeli langenza nga understand ukuthi we are one end of the day.
Singahlukaniswa ngezizwe ngamalokisi kodwa end of the day siyinto eyodwa. Owasema la una amazinyo afana nawo awunawo yini wena? Mozambique unenyawo unenzwane eziwu5 awunazo yini wena? Phumxoshela angefana nawe. Hallelujah. Laba nabamhlophe abaneyinwele ezinde sibona abazi befuna ukufana nabo banegazi. Nethi nje baneyinwele ezinde singayixami ngalokho. Ungasufisa ufana nabo mhlambe bona bangcono. Uma abantu bakithi beke baphuma kulo Jesu omhlophe bangena kuJesu angenabala. Bangena kuNkulunkulu othi enginguye bazawuphila. Uyokusiza ngani ukuxosha abantu? Uyokusiza ngani ukuzonda abantu? Le nzondo sifundzwa sabancane sikhule nayo. Ubona abantu behle benyuka bexosha. Lo muntu omxoshayo uyamdinga kusasa. I need you, you need me. Hallelujah. Ngisuka lapho ke bazalwane egameni lika Jesu. Ngokwasezweni ngangumndebele. Kodwa ngokusizwa uNkulunkulu ngenziwa ngaba umntwana. Angisenabo ukubuzwe basemhlabeni ke mina. Sengimane ngiyenza nje ukuthi ngikwazi ukuphila uhulumeni angangihluphi. Ngaziwe nasipito nakuphi kodwa sengaphuma kuleyo kubuso. Angazi ke wena mawusagcina ukuXhosa nobuZulu nobusuthu kuyokusiza ngantoni. Hallelujah. Ngoba lithi iBhayibheli uNkulunkulu akadalanga amaXhosa akadalanga amaZulu wadala umuntu. Futhi akadalanga abelungu wadala umuntu. Umfanekiso wakhe. So masibuyela kezwini kaNkulunkulu senziwa sibe yini umuntu. Hallelujah. Ngakhula ke egameni lika Jesu ngizofakaza nje kafushane bazalwane noma ngakwazi ukufakaza mfundisi wami nginkinga when comes to ubufakazi buyangehlula ngizozama egameni lika Jesu ukuthi uNkulunkulu angilekele. Ngiyabonga uNkulunkulu bazalwane ongibeke lapha namhlanje ukuthi ngibe kule ndawo wangithuma naseZimbabwe ukuze ngiyolungisa ipassport yami. Ukuthi noma ngishumayela lawa bethu abahambe mina ngiright. Ngabe ingcebo ekhohlakele isigebengu sencebo ethi shumayela la kanti yeqile ijaphile amaborder gate. Nokufuneka silungise leyo nto singene ngenxa nomthetho uma bethu bafuna izinto ezithile silungise. Kodwa ngokaNkulunkulu nje baza there is no border gate. Hallelujah. Kodwa kufuneka sewulandelile umthetho singawephuli. uNkulunkulu asilekele nje kuleyo ndawo. Ngiyambonga uNkulunkulu okwazi ukungithwala nabazalwane abangithwale ngomkhuleko bekungelula ukuthi ngibe lapha abazalwane. Njoba ngisho ukuthi ngomgqibelo ngacishe ngashiwa ibhasi ngathi mina ngikwazi ungayi namhlanje ufuna ngiyithole passport manje Tuesday mina ngibe Eastern Cape. Yangishiya ibhasi ngafica amabhasi ekukhuphukile segcwele phoqa nje ukuthi ngahambi ngangena eTaxini ngaze ngafika. Ngahlala eborder gate usukela ngomgqibelo lonke sukela ngo5 o'clock until u5 wantambama. Ekuhleli nje ungacaci ukuthi kwenzakalani kuvinje ukuthi ngibe la. Hallelujah. Ngoba uNkulunkulu uyamiyeka uSathana zami into zakhe. Akavela izindlela zibe clean zivule uyamiyeka. Abonakale naye ngazuthi uyenza kanti egcineni uzovela ukuthi mina nguNkulunkulu. Ngaqhubeka ke bazalwane ngangaphumula Saturday Sunday ngabuya ngadlula ngaza lapha ke njobe incebe inkosi ngibeka lapha sengasanginikele thothi ngiphefuma umphumulo. Nambe ngithi ngizolalela. Manje ngiyezwa ukuthi kuthiwa khona uzonikezwa izwi namhlanje. Mangithi ngiyalalela kuthiwa ngwaseGoli. Ngathi ngibheke mikele. Inkosi. Kodwa siyambonga kuNkulunkulu bazalwane. Konke uNkulunkulu angikhathali. Ngingama kusemnyango ngimi la. Ngoba kungasamanga mina kumizulu. Hallelujah. Umntwana ke kaNkulunkulu ozalwe lapho bazalwane ngaba umfanyana oyilusayo mhlawumbe ngakhuluma nabafana abakhona la makhaya bathi mina ngumfana ngelusa inkukhu imbuzi ngelusa ibhogo sibhoga ndithi yes ndelusa thina ngale izimvu ndelusa izimvu kuqala lapho kuba umelusi wabantu bakaNkulunkulu. Sinenkinga ke namhlanje abantu abanezambulo abaqhamuka sebelapha singabazi bela. Hallelujah. Ngeke uqhamuke sewumvangeli sewumfundisi sewumshumayeli sowenza izimanga nezimangaliso uzosixaka uzogijima uyofuna amafutha
ake sewuqale welusa imbuzi apha ezilalini bakubona abantu welusa bakubona abantu uyikhaphele nezingakamakhelwane uyinqanda. Haleluya. Umelusi umezokwelusa izimvu zikaNkulunkulu uqalela usizimvu zalapha ezilalini elusa zakamakhelwane engakhokhelwa ndawo. Ngeke ulunge wena ukwelusa izimvu zikaNkulunkulu usahlulwa ilaza la. Ukwazi ukushiya izimvu zikamakhelwane lapha ezintabeni inkomo zikamakhelwane zidliwe noma zintshontshwe ukhona wena uzibonile. Qedwe ukuthi ufuna ukuba inceke kaNkulunkulu ahambe kanjalo. Umuso bawumelusa unqanda zonke inkomo uhambe nazo engekho umuntu okukhokhelile. Ungenzela ukunconywa, ungenzela ukubongwa, kodwa ke kwenzela ukuyintela ngaphakathi kuwe. Leyo nto iyakutshela ukuthi wena uzoba umshumayela. Hayi lento amaBhayibheli school efikile. Ngakhiwa ke lapho mina abazalwane ngaba umelusi. Bathi abafowethu beyisu esikolweni ngize ngiyakhumbula ngelinye ilanga ugogo wayengithengela iuniform ngenayo uniform. Ngangigqoka ibhuluku elidabukile ngemuva elingabonakali noma lidabukile noma sekuyinyama yami yabona. Leyo mpilo ngiphila leyo mpilo nje ungabusazi ukuthi isikhumba sakhe noma sekuyibhlukwe kwavela kufane noma lidabukile ngangabunankinga ngoba skin sesiyafana nani nebhlukwe. Ngakhona ke lapho bazalwane bathatha ama-uniform ami bawanikeza abafowethu bathi mina ngifanele ukufunda. Nganga-understand ngangine-anger by that time, but now I've realized ukuthi kwakungamele vele ngifunde ngoba ngangizoba inkinga. Ungayixaki ngezinto ezingenzakalanga empilweni yakho kwangamele zenzeke. Kunezinto uNkulunkulu asibamba ngazo ukuze singaphaka. Ubona kube ngafunda mina kube ngiyinkinga. Bengikhuluma isingisi one way. Khohle nokuthi khona abantu bakithi abangasazi isingisi leso. Ngoba abantu abasha banamhlanje mase befundile cela uzongikhulumela uzongitolikela yena ubhizi isingisi. Wamukela lenkolo yalapha yakwazi ukuthi inkolo ukukhuluma ngesilungu akuyona inkolo leyo nto bazalwane. uNkulunkulu ukhuluma naye ngelanguage yakho. Ngazishintsha ube umlungu ube omunye umuntu. Hallelujah. Khuleka ngelanguage uyabuzwa ngale language uye wayidala bona the only thing eyacreate uNkulunkulu ilanguage. Bathi abantu sebeqala benza izinto wabahlukanisa ngamalanguage hayi ukuthi bazondane kodwa basebeqala benza into engayisiyo. Mase sibuyela kuyo sinikeza futhi one language. Hallelujah. So ngisafakaza nje bazalwane ngakhula ke lapho uNkulunkulu wangilekelela ngangalithola ithuba lokuya esikoleni. Ngino grade 1 wangihlula lo grade 1. Ngathi ngithi ngiyangena esikolweni ngabona ukuthi angiqualify. Ngase ngidisturbe kakhulu engqondweni ngihlukumezeka ngoba abenhliziyo kaNkulunkulu sithenje masikhuluma eGoli sathi abenhliziyo kaNkulunkulu bayahlushwa bahlushwa basekuzalweni mabe bakahlala esibelethweni. Haleluya. Kuqala inkinga besahleli esathi umama ey baba angizizwa kahle ngizwe ngathi kuthi mangibuyise mkhathi uthukuthele lapho. Impilo yalo muntu yonke iyoba neyinkinga ngoba ungenjani ungowenhliziyo. So yazi ukuthi mawungowenhliziyo kaNkulunkulu uzawuzondwa ngeke ujatshulelwe ngoba ungowenhliziyo. Hallelujah. So ngikuDavide ke ngumfana omncane baba ukhona umama ukhona kodwa nginalento ukuthi uthanda angabangiphi ngoba uNkulunkulu mezokulanda ukwenza abantu bakurejecte. Ukwenza abantu bangafuni ukuyisondeza kuwe ngoba kusasa bazobe sebephakama bethi nimbone nje kungenxa yami kanti akufuni lokho. Dumo maluye kuye. Ngaphuma ngangena ugrade 2 ngaphuma ngayokwelusa ngayoqeqeshwa. Ngangibuya nazo siphelele inkomo ngiyilandele ngamasondo. Ngazi babiza namasondo la kule ndawo. Uyilandele yabona amanqena lawo. Ngangiwaza manje uJamluthi ke lo hambela. Hallelujah. Sikhona bazalwane. Tshumayelo yami nje siqalile yosuku njalo. Ngangizazi. Namhlanje sengiya-understand ukuthi uNkulunkulu wayengifundisa ukuthi ngiyokwelusa izimvu. eCalvary ngiyamethemba ngiyamethemba
Hallelujah. Hallelujah. Aw amen. Ngicela ukubona abahlabelele. Ngicela usukume nje ngenyawo. Praise and worship. Yini bamba keyboard ikhuluma nabahlabelele. Yini abahlabelele. Amen. Nizohlabelela apha ngithi. Ngiyacela ke sibe ndawonye sibambisa. Ngiyaxabana ke nabantu. Fisa sibe moya munye. Mina ngikwazi ukuhlabelela, mangacula mina ngeke ulandele ngemva kwakho. Ngizokukhama. Amen. So ngazi into ethi mina uma singabahlabeleli, uma uzomunye wakhe ngathi ingoma ngayibamba onibamba uyiphakamise. Namhla sinenkinga epraise and worship engalekelelane kodwa ehlekanayo. Mawuzo munye khameka thatha ingoma uyinyuse ungabe usuthola into yokumkhuluma ngaphandle uthi vele ngimbona ukuthi lo unesono that is why ekhamekile nomlekelele. Amen. So nje ngicela sibe ndawonye ukuze siqede imvuselelo sinjani sisahleka smile futhi kumnandi egameni lika Jesu. Hallelujah. Ake simethembeke. Hallelujah. Asibambi solunga wena nje. Ayizolunga ungakhathazeki egameni lika Jesu. Ngicela sifunde Genesis chapter 1. Siqale ekuqaleni uNkulunkulu edala umuntu ngomfanekiso wakhe. Siyanibingelela ke nonke bazalwane egameni lika Jesu. Sibingelela obaba, sibingelela omama, sibingelela abantu abasha. Uyahlaleka kuJesu. uNkulunkulu uyamgcina umuntu omusha ohlezi kuJesu. Hallelujah. uNkulunkulu uyamgcina umama ohlezi kuJesu. uNkulunkulu uyamgcina utata ohlezi kuJesu. Masiphuma la kusasa ngiyacela sivangele sonke. Kunenkonzo eyenziwa utata namhlanje sibuya la engiyithande kakhulu yokuvangela engekho amamakhi. Kunokugula okusha namhlanje ukukhona emzimbeni kaKristu. Umuntu mayezovangela ubeka imic la ikamera. Mayezotshela umuntu ngoJesu ubeka ikamera. Muyandini wamakamera. Umezothandaza ubeka ikamera. Moya wenyoka uyokuzenzisa. Wenzela udumo. Ufuna bangibone phaka TikTok. Ufuna icontent ngevangeli. Kwale ngidodha ngaleli ivangeli odlala ngalo. Ivangela kuyinto econtent bazalwane. Amen. Cameraman, hlala phansi necamera yakho. Wele kwehle wenyuka, yona icontent. Hlala phansi uzizwe nawe. Kuyathandaza olubhizi necamera usithi abantu abathandazayo. Amen. Uthandaza nini? Odlala ikeyboard, vala ikeyboard, thandazwe. Bona abantu bekhala nje bakhalisa ongwengwele, bakhaliswa ikeyboard. Uyakuzenzisa. Uma umongcwele ekukhalisa, makakhalisa uwedwa, ingekho ikeyboard, ingekho imic. Kodwa ngoba siya etha. Umfundisi waseGola ngizwe kahle ukuthi bengikhona ethendeni. Uyayiwa. uNkulunkulu uyakubona kuloko kudlala. Egameni lika Jesu. Amen. Sihloko sami nje namhlanje sithi kulo 3 days engawazi noma ngizowunikwa. Kuze ngiqede lento uNkulunkulu ayibeke enhlizweni yami. Thoma ongcwele ungaqali phezulu, qalapha. La umuntu elahleke khona. Bona abantu namhlanje bekhonza intaba bekhonza amatshe umuntu walahleka chapter 1 chapter 2 chapter 3 wayesiyalahleka umuntu. Bona abantu bekhonza befundisa umuntu walahleka chapter 1 2 3 wayeselahlekile umuntu already.
uNkulunkulu umuntu chapter 1 2 3 6 uNkulunkulu seyisola umuntu already. Bantu bamba ngihlubukile. Into yokuqala nje mangifika kule ndawo ngibuka intaba. Ngithi Nkosi intaba siyakudumisa. Owayidala many years ago zisamile. Asikudluki. Kepha umuntu omdala ngomfanekiso wakho uyagudluka. Amen. Azi noma ngaya phambili baba. Hallelujah. Siyambonga uNkulunkulu. Abantu bayaguquka. Wasethumela uJesu uNkulunkulu ukuthi akabuyise umuntu, hayi umuntu ajoin isonto. So asikwazi ukuqala ekubuyisweni komuntu singaqalanga ekuphumeni kwakhe, uphumephi. The reason abantu besonta benziwa ukuthi abazi ukuthi baphumaphi. Gcina namhlanje ukuthi ngiyecaweni. Be a church of God. Ungayi esontweni, hamba edivelo enkonzweni. Manje wafika. Ayibe khona into yenza ngoba umuntu ohamba icawe kuphela unyaka engenzanga lutho enkonzweni, but ngaphandle upeace. La enkonzweni akaqulu uyabanda ngaphandle akajoli go. Amen. Mama kwenziwa izinto zezwe ngaphandle ukhona, kodwa inkonzweni akatholakala umuntu omusha. Unocawe loyo muntu. Ungeniswe esontweni engangeniswanga embusweni. Ngoba ukungena embusweni nokujoin isonto izinto ezimbili ezingafani. Amen. Hallelujah. Hallelujah. So sizoqala nje lapho tata. uNkulunkulu asilekelele kulo 3 days noma 4 days angazi uNkulunkulu ozosho. Ningixole nangesikhathi, mina abantu bayabaxabana nami ngesikhathi sazi isikhathi. Mama khona makhulu ngizobaphelezela mina myself basiphuma la. Hallelujah. Makhona nje omkhulu nogogo ningakhathazeki ngemphelezeli, ngabathanda ke mina ogogo. Thanda mina ibandla nogogo ngoba line direction. Leli bandla labantu abasha. Dliwe izono kulolo kuyozona zonke lezo zinto. Asekho ke nesidingo sokuthi ngize ngifakaze nje umncebe inkosi bizishila ithi angazi uthe unonkosikazi unabantwana khona leyo nto kodwa ibalekile. Zikhona zamhlange ngimtshele naye umama ngithi uzosala wena ngikwazi. Mase senkonzweni usisi njengabo bonke abantu. Akabe special game, so that is why ngikhohle ukuthi konje kumele ngithi kunonkosikazi ngishadile noma. Mina nje ukushaya kwami isono kuzokutshela ukuthi angiyondawo ukudlalela. Njoba ngilana nje angizelanga uzobheka intombi akho siso sosala siqhuma la Eastern Cape. Akho ngane yoqhuma after 1 year la ifana nami. Ngoba ifika inceke ngathi zoshumayela qeda ishizi isu. Makuzozinceke endaweni umkhathi uyahlela. Hlela abantu bawo. Abazohlala apha ngaphambili. Nceke uyashumela ngaphambili lokho bayibuka. Mayingahleli kahle kuNkulunkulu yohamba seyikhuluma enye language. After 2 months iyabuya isakutsheli seyagugumba. Izelelo sise mbonela. Hambe Rome. Bazi sila for 3 days. Engathi bekungenzeka nasekuseni sibe khona. Kuze kuzwakale ukuthi uJesu usefikile uzokhulula. Ngoba ivangeli masike salimemezela ntambama kulalwa. Umuntu engena neboyfriend endlini eyolala. Lingamenza abe comfortable nasekuseni avuke ngathi uyowushiya lo mjondolo. Akwazi ukuthi ungafika itente abantu basale bekipitile. Kufika uJesu abantu basale bekipitile. Ayi. uJesu masefikile izangoma funeka zilahle. Abathakathi funeka basindiswe. 3 o'clock baba kumele sibe la ekseni. Bethi bebuya sibe simemezela sithi nangu uJesu. Ashiye umsheloka ngaphandle angene engasindiswe. Sikwazi la ngizolala ke labazalwane. Sizosebenza ngazi ukuthi ukhathazo yini.
njengoba ngikutshela nasensaladeni semgwaqweni fika inyawo zami zivuvukele ngisizokulala ngiyawubonga umuzo noNkulunkulu ngoba uyalala amen themba bakithi abangiboni labazothini ukuthi hawu sengincoma abanye abantu ngifike ekhaya ncebe inkosi ngangalala ngiphapha bengisethe toilet emini ngikwazi ukulala emzini abantu bathi ngilalele ke la ekhaya ngizothola kufika abantu bezongivusa ngazi lutho ngoba endaweni enoNkulunkulu kuyazwakala mase ufikile ulaliso kwengane egama songiphumule enough asebenzeni ke egameni lika Jesu Kristu waseNazaretha amen kumnandi ukuba lapha it's nice to be here ake ubingelele umakhelwane umtshela ukuthi uJesu uyakuthanda ke umxhawula umakhelwane uJesu uyakuthanda haleluya uJesu uyakuthanda ngiyathandwa ngingubani oh haleluya sizolonga ndikhululekani ngiyathandwa ngingubani obayede Nkosi haleluya ngangudinga sithebeni ngangi nothing kodwa ngenziwa ngaba umuntu uJesu angiqualify ukuba lana kodwa ngoJesu ngenziwa ngaqualifya amen glory to God asifundeni ke bazalwane Genesis chapter 1 ukuze ngamoshi isikhathi cela sifundele uma khona seyitholele and 1 isixhosa isiZulu ngasifundela lapho verse 1 kunesihloko yes imbali yokudalwa kwezinto imbali yokudalwa kwezinto khona ophethe isiZulu sizohamba sonke ngizawulahleka phandi yasazi isixhosa khona ophethe nje isiZulu sambe sonke swafunda nje omabili cela ukuze understand ukuthi uNkulunkulu ufuna ukukhonzwa kanjani uqala la ngiyabonga ngepulpit ekliye ngenasithombe sika tata nomama ngoba ngengibele kuyo mina yabo bahlale naye amen into kaNkulunkulu angifakwa izithombe phumana lezoyihogweni kuzo bathi inkinga abantu abezwa mangizoqala ibusiness lami kufuneka ngifake ini profile pic yami lo business elam kodwa into kaNkulunkulu ayidingi isithombe sendoda amen idinga uJesu ongabonwa ngamehlo enyama elithi iBhayibheli abamkhonzayo mabamkhonze ngani ngomoya nangeqiniso hayi ngezithombe amen Sifundele lesizolo Genesis chapter 1 inhloko ndaba ukudalwa kwezulu nomhlaba ukudalwa kwezulu nomhlaba yes verse 1 ekuqaleni uNkulunkulu wadala izulu nomhlaba yes umhlaba wawungena simo ungena lutho yes ubumnyama busibekele udwa yes umoya kaNkulunkulu wawuvunguza phezu kwamanzi yes uNkulunkulu wathi makube khona ukukhanya yes kwaba khona ukukhanya uNkulunkulu wabona ukuthi ukukhanya kuhle uNkulunkulu wayeseyahlukanisa ukukhanya nobumnyama yes uNkulunkulu wakubiza ukukhanya ngokuthi yimini ubumnyama wabubiza ngokuthi ubusuku bamba mama egameni lika Jesu nezi mistake la baba sibongele izwi before siqhubeke egameni lika Jesu Baba egameni leNkosi engonyama haleluya haleluya ukudalwa kwezinto zonke zidalelwa lezi zinto ezidalwa uNkulunkulu zidalela umuntu awu amen yonke into edalwa yamanzi imifula izihlahla zidalelwe umuntu izihlahla umuntu akakadalelwa izihlahla but izihlahla ezidalelwe bani umuntu why abantu bekhothame izihlahla